Sikhathele khuluma indoda efanayo. Kanti yini laba olubethu abayifihlayo abafanayo? Leli zwe elethu kanti owani umbango? Leli zwe elethu kanti owani umbango? Abokufika abanamvubu bavele bafohla uthango. Abangena ngesango. Badla umnotho wesi bedlala iphango. Akekho umholi osilalelayo. Ephalamende kunobavuka kodwa ibona abalalayo. Akekho umholi osizwelayo. Bona abazweli thina esizwelayo. Bavale izindlebe abazwile abazweli izakhamuzi zabo. Izakhamuzi abazivikele emnothweni wazo. Ngabe senzeni uhulumeni ezweni lethu? Saye salithwala idombolo ezweni lethu. Abaholi bentando bangena emandleni bavula imingcele ezweni lethu. Abokufika abayinamvubo bengenelwa ukuthanda ezweni lethu. Le nkinga kade yaqala ezweni lethu. Kudliwa umnotho wethu. Sicindezelekile ezweni lethu. Bona bengesiwona umsinsi wokuzimilela sebekhule ukudlula thina ezweni lethu. Bathatha imisebenzi yethu. Babulala ngezidakamizwa izimbali zakusasa zezwe lethu. Bantshontsha izingane zethu, odadewethu nabafowethu. Bayobadayisisa emazweni aphesheya ngezidakamizwa. Babathumba bathumela ezweni aphesheya babadayisa. Bababulala bakhiphe izicubu zomzimba bayozidayisa. Babathumba bathumela emazweni aphesheya baphendula igqila. Abesifazane baphoqa ngenkani bodayisa ngomzimba. Ngidine ngalaba olihumeni oshaya ngomzimba. Mase siyasukuma siphushela umzabalazo uhulumeni uyasivimba. Usiqhatha namaphoyisa. Bathi sinezinofobe masifuna ubulungiswa. Asilweni siyi-Azania. Ephoyisa yobe seNigeria. Abaholi bethu basithwalisa kanzima njengembongolo eyisigqila. Sebesiphendula ezenhlupheko igqila. Basibambisa ilahle elishisa. Ibuhlungu le ndaba ngisho ningayiziba. Lolu daba akusilo udaba olungaliziba. Lolu daba luyangidina. Lubanga isidina. Nibhandisha isilonda esigezayo kuhlale sibhibha. Sebesiphuza inyoka usibuyisa okwethutha. Besinihlalisa ngesihle sekuyisikhathi sokuthutha. Abokufika abahambe ezweni lethu sikhathele yibo. Abokufika abahambe ezweni lethu sikhathele yibo. Abokufika abahambe ezweni lethu sikhathele yibo. Hawu sanibona bafowethu, uyeza inkondlo ekhuluma ngezinofoba, isihloko sayo sithi abahambe, featuring Menzi Zindela aka Capadonna noThemba Nkonzo aka Danger ku-J2 Productions. Abahambe labantu sikhathele yibo.